Ningixolele ngokungabibikho ngenkathi ningibuza kumina. Ngibuye ngiphume ngiyozifuna, ngake ngazifanisa komunye wenu. Ngelinye ilanga niyongibhala ngibe isihloko sezinkondlo zenu. Ngiphelezeleni ngokuyalezela sihambe siyotholisela lembili eyaswela umsila. Thina ezinkondlweni silezi ezafunda ukunyathela nisagaqa bafana bakithi. Ukuthi nje impumelelo yanamhlanje isinokuhamba isifuna igubhu nezinyoka esingazazi. Buka yinini eningqongqoze emnyangeni wasesihogweni, yazi nini enizicelela ukuphila impilo ezungezwe ukufa. Iyoba ingcosana impumelelo yabakhuluma iqiniso makusanemlomo egadiwe. Thina sakhula emhlabeni kunomsindo wancipha mhla kuthuliswa ababesakha. Singamadoda nje sakhuliswa izinkulumo zabathuliswa. Asizukuphawula-ke ngomlando kwisizukulwane mina afihla izimpi ezanqotshwa yithina. Hey, ngake ngabhala inkondlo ngenhloso yokwakha izulu nelibone. Kwasho ukuthi amehleni asithwe izinto eziwabulalela ukubona izinto eziwavulayo. Dabukela ababhala abezayo kaze zisakhona nezindlebe eziyobalalela. Noma senosale seniphiliswa amazwi ami ngisho umbhalo wawo engasekho. Kodwa kuyomele siqhubeke sibhale kuze kukhuzeke nalaba abafuna umshado ngesimile sesafa. Sesiyomthungela omunye usize makhona esemkhulumela iqiniso elingamlingananga. Ngoba inhloso ukubuyisa laba abahambe befuna ukuphila nasekufeni. Ukuthi kunokwenzeka zibonakale ngokuhamba zidlalela ensimini izimvu ezingaluswanga. Nisixolele siphuza kangaka nje nathi asithande masibona impumelelo ukuthi ayisithandi. Bafethu uthando luyinhlanhla, inkinga nina nilifuna nize nimbe ngezinhliziyo ngaphansi kwamatsha nokufa. Lona eningithandela yena nami ngiyambona, inkinga ngixaka ukuthi inhliziyo yami ithulile ayisho lutho ngayo. Siphila emhlabeni onabantu abawuhlupho, ningangisoli makwenzeka ngifa lingalifezanga elami iphupho. He, ngake ngajikiswa endleleni selikhanya ikusasa. Kwathi ungakhali makhedama aqina, zajabula izitha enyathi zazingibophela amanqina. Ngathi ngiqeda nje ukupenda labelina, shuthi kwase kuqedwa wona nje amandla.